spend imali eningi for wena. Umuzi wami awuphele emakhaya engiwakhayo because of angizokwenza njani unganginikeza imali? Uyajwayela nosipho. Kanti ngihambele inyanga lina mina. Yena wena Nosipho. Ayikho loyo. Ngihambele inyanga nini? Nginibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke sivakashela namhlanje udadewethu uzokasichazela kabanzi ukuthi why like her. So igama lami nguStufuza la ngamanje Zulu. Sike sizuze khaba kanjani? Sabona kanjani? Ngiyaphila unjani sis? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama lesibongo nala usuka khona. Oh igama lami nguPrincess Ndlovu ngisuka ePine Town. Ndlovu. Yebo. Ndlovu. Oh Ndlovu. Yebo. Usokhulela ePine Town? Ngikhulele eClermont ngamuva ngahlala ePine Town eFlatini. Oh okay. Akuphi emakhaya? Simarisburg. Oh okay. So ke asivele hlala phezu kodaba ungichazele nje nge-relationship yakho nomuntu wakho iqale nini and beniphathene kanjani? I-relationship yami nomuntu wami siqale ngo-2021. 2021. Yeah, 2021 besithandana. Ukuhlangana kwethu sahlangana eMoses Mabhida siqeda ukubukela ibhola. Okay. Besithandana kumnandi. Njengoba bengisho ukuthi bengihlala eClermont ekhaya. Since ke lapho ngamuva ngayohlala naye. eFlatini ePine Town. Sihlale nje kwamnandi uthe kusuka lapho kwashintsha. Bengalali endlini ehlupha. Sihlala nomakhelwane wethu seceleni. Ngamxoxela ukuthi hayi ngihlukunyezwe umuntu wami la. Umuntu wami akalali endlini umhlupha amantombazane ini. Wangiyalela ke ukuthi khona umuntu omaziyo angihambe ngiyodlisa umuntu wami. Into eyenza ukuthi ngibhalele la ukuthi ngisola ukuthi umuntu wami uyangijolela. Okay. Akasalali endlini, akasenzi kahle, usekhethe nokumuva. Usemuvile nanokuthi angisakwazi nokuthi ngimvakashele uyena uza la kumina angikwazi ukuthi ngivakashe kuyena uyangivimbela. Mengizwa ngabantu ngizwa ukuthi ukhona umuntu ahlala naye. Mengimbuza hayi uyalwisana nalokho. Even namakhozi akasafoni. Okay. Mengifonile akasaphenduli njengaseqaleni. Sekunoshintsho izinto azenzayo. Into engifisa ukuthi ngazi ukuthi ujolana ubani. Kwenzakalani? Eqaleni bengenzela izinto njengoba ngase ngimdlisile. Okay. Bengenze kwashintsha ekuhambeni kwesikhathi futhi useyangishintsha wenza lezi zinto lezi kade ezenza eqaleni. Akasanginaki because bengenzela yonke into ngisho ngifunani ngasiphi isikhathi ubekwenza. Asiqale la sibuyele emumva nje kancane siqale la khona uyohlala naye endlini. Mhlambe abazali bakho bebazi ukuthi usuyohlala nomlisa noma untshontshile. Wenze njani? Ngayithathela mina i-decision. Okay, akaze zavela ekhaya. Akaze avela ekhaya. Okay, so wamuva in na right. Ushintshe emva kwesikhathi singanani? Usuphakathi endlini yakhe manje. Sengiphakathi endlini yakhe. Emva kwesikhathi singanani? Maybe after 3 months washintsha. 3 months? Yes, washintsha. Shuthi izinto kade ezenza yabo. Umuntu mawusana naye ukubona okunye isikhathi akakuvezi. Okay. Ngithe sengihlala naye wakuveza ngayalelo umakhelwane ke ngoba bese sizwana nomakhelwane wangiyalela ukuthi hayi enza kanje nami uyangihlupha wami. Enza kanje ukhona umuntu engimaziyo esingahamba sekuyena. Emva kalapho hayi kwamnandi kwaba yihappy family. Yonke into bengiyithola ngesikhathi. Kudu akwajika. Mana ke. Umehluko wokuqala ubonile wenzeni? Mhlambe ngiyathemba ukuthi avesananga nje wenza into enkulu njengokungalala endlini. Lezi zinto ezincane uvesana usukume nefone uhambe uyokhulumela naye eminyaka. Ngifuna ukwazi ukuthi yini le ubone ngani usushintshile wenzeni le yoncane nje uqala. Okuncane ukuthi meKhalifoni bese useyagcuma manje uyaphuma ngomnyaka. Meyibuya ubuya nolaka like ukuthi angivimbi ukuthi ngingambuzi ukuthi ububani lo kade phone because ube nezizathu sokuthi meyikhuluma nefone akhulume khona la. Ubunayo access ongena efonini yakhe? Benginayo. So emva kube kade sukumile nefone uke wachecka ukuthi bengike ngachecka bese kunama password efonini. Usakazi ungena? Angisakwazi ukungena njengamanje.
Okay. So, menhlele ke ni happy ke ni right ke. Why yini yenza ukuthi ungahlali naye phansi umtshele ukuthi le ndlela esiwenza ngayo manje mina ngiyithanda. Ungakafiki kwisinqumo sokuthi ngiyomdlisa ke manje. Ungaka decide nokudecide. Usala nje endlini yini edala ukuthi ungahlala naye phansi njengomuntu wakho umtshele ukuthi angithandi understandise ukuthi nginawe ke relationship sithanda soba uthi kuphela and ngithanda wena ingakho ngikhethile ukuzohlala nawe la but angithandi 1 or 2 or 3 or 4 shintsha ukwenza bengizama like ukuthi sikhulume naye bengathi umuntu olalelayo ubumdlova nobuzama ukukhuluma naye kahle bengikhuluma nje kahle naye thosi wonke into right ngibone ukuthi isimo si right singakhuluma ngikhulume naye bengathi like uyangilalela okay angathi uyezwa bengathi uyayenza into ngaleso sikhashana kudukudu ayishintshe leyo nto okay ngiyazi ke ukuthi mhlambe ngiyenzeka ukuthi la waya khona bakuyalela ngokuthi ungatshela umuntu ukuthi wenzeni nani ekumdlisa but ongihlebela nje kancane the time abantu umdlisa uthathe inani yakho ejulile ungakangiphenduli I know ngike ngizwe because ekhaya sine pharmacy iyaka Black Life so ngike ngizwe ezinye izinto mhlawumbe akukhulunywa nabalaphi bendabuko bechaza ukuthi mhlawumbe ogcaba ovalweni mhlawumbe ogcaba ilokhuzana mhlawumbe ophala inkwethu yelimi mhlawumbe wena wenzeni ejulile oyifakile edleni kwakhe hayi into engayenza kwathiwa nje angifake inzipho nensila yami okay insila yakuphi insila nje noma iyiphi noma ikephi la ngizophuma khona insila la ngizohlikihla khona kuphume khona insila okay wayidla lonto wayidla akazaza gula hayi akaza gula because kwakuthiwa ngisebenzise nobisi oh okay so uma ngase kuyenzeka uyayibona le video le mhlambe ngelinye ilanga bemtshela abantu ngayo ucabanga ukuthi uzokwenza lana phansi kwenu noba uthu ngiyazi ukuthi soxabana lento ngangayenzi like ukuthi ngangiyithanda kwakuyisimo ngangibhekene naso ngaleso sikhathi angikho proud ngaso nanokuthi ngangifuna nami ukuthi ngithole le njabulo le eyangisuse ekhaya eyenza ukuthi ngaze ngayohlala naye oh okay kulungile so ke mawungasuthola ukuthi vele lo muntu osolayo ukuthi bathandana naye mhlambe sebenesikhathi eside bethandana and ayikho into abadinga ukuthi ingene phakathi kwabo bawu-2 shuthi inkinga inawo so uzokhetha ukuphuma kwe-relationship noma uhleli uyoza ulunge yena uyoza abuye la ekhona ngaleso sikhathi aphinde abuyeze kuwena uhlala umlindile hayi ngizokhetha ukuphuma ukhetha ukuphuma yebo khona la usubone khona akukho la ngibone khona kodwa ngifuna ukuthi ngazi ngithole okay ithi ngikhulumisane nabo ngicela nje ukuneza isikhathi esincane ngifuna ukukhulumisana nabo bobawu-2 because ukhona usisithizeni mase abe khona nomuntu wakho so ngizokulanda mase ngiqedile ukukhuluma nabo bobawu-2 ngicela nje ulinde kancane yazi inhliziyo yakho iyabili yayinelukuluku but ngilinde nje kancane ngizokhulumisana nabo then mase ngiyakulanda ngiyabonga kakhulu sisi okay ngiyacela usondezela baba Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600. Uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sifuna sinamukele futhi babukeli bethu ifikile ke couple yami and sizothi kukhuluma naye kancane sicheck ukuthi ngabe bamephi nothando lwabo since kwi love show le. So ke sikasiza ngabe kuhamba kanjani? Sanibona njani? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi ake ngiqale ngabe bhuti ngicela ukwazi khona sibongo nalawo siwakhona.
Oh, mina kuyinkuthazo, wacela isibongo. Nkuthazo. Yebo. Alright, usuka kuphi? Ngisuke Claremont. Ukhulele khona? Yebo. Ngicela ukwazi sisi. Nosipho Msolongile, ngihlala ePinetown. Usipho? Msolongile. Msolongile. Yes. Oh, isakwaZulu isibongo? No, Eastern Cape. Oh, okay. Kukuphi emakhaya? Se-Eastern Cape vele? Yes, Mamaphi? baba. Sikise All sikisiki. So kodwa wena ukhulele la. bengijwayele ukuya amaphumulo kaMaford. Oh, okay. Okay. Ngicela ukwazi nge-relationship yenu. Nihlangane nini? Niqale nini ukuthandana? And niphathane kanjani? Ngicela nje ukuqala ngawe bhuti. Oh, Ngicela ukuze lakhe side. oh thina sinoNosipho sehlangana eflatini. Shuthi ngangihlala nomngane wakhe. Okay. Yebo. So sino 3 months sithandana. Yebo. Uhlala nomngane wakhe? Yebo. Umngane kaNosipho. Okay. Okay. Nosipho, ngicela ukwazi setting lakho. Oh, mina unkuthazo no 3 months ngimazi. Ngimazi le Pinetown eflatini. Bengihlala nomuntu wami. Okay. Naye ehlala nomuntu wakhe. So Okay. saba nenkinga. Oh, nomakhelwane. Yes. Okay. So umakhelwane. So uyavuma yini mangabe ethi ubehlala nomngane wakho? Bekumngane wakho vele. Bese ngimazi because ngamfica eflatini intombazane saxoxa sazana sajwayelana nje. Wena umuntu wakho usumshonsephi? Lo wakudala. Ngiyaxolisa Saba Lo ney'nkinga wakudala. naye nje wagcina ehamba engishiya. Wasala wedwa endlini. Ngasala ngedwa endlini, yes. Okay. So kuza kanjani ukuthi uyithole usuku relationship noNkuthazo? Iqalephi into? Iqale kanjani and ubese shonephi umngani wakho kade iqala relationship noma mhlambe iqale evele ekhona esahlala naye endlini? Yaqala ekhona ehlala naye endlini. Okay. Ngasho ukuthi ngaba nomona mhlambe ngendlela ababe happy ngayo. Okay. Nje wathi noNkuthazo mezama uku approach ngaleyo ndlela nami ngagcina ngimthanda because vele ngavele nginomona ngezinto wayezenza umuntu wakhe nani. Nami ngase ngidinga ukuzwa lento le eziwa umuntu wakhe. So ngasho singaba nomona ngamthathela umuntu wakhe. Nkuthazo, kuza kanjani ukuthi ushele omunye umuntu usaku relationship nomuntu wakho athi uNosipho nanibukekani happy? Why? My sister Ngicabela manje. Ukuthi kuyenzeka mesithola umuntu uyamthanda yabo. Kodwa manje ubona ukuthi like okay ifana uyamthanda. Kodwa manje akakufiki la ufuna kufikwe khona yabo. Kanjani? Like nje ukuthi nje mhlawumbe masishare imqondo. Yabona mhlawumbe nje siplana something. Oh, okay. Ngiyenzeka uthola ukuthi siyayishare imqondo naye kodwa manje ngibona ukuthi no. Nomuntu lo nje Okay. She's more than me. Okay. Yeah, because noma ngihleli naye like umuntu obuya ngaboniseki. Ngiyamthanda ukumthanda yabo. Kodwa manje ubuya ngaboniseki futhi ubuya ngakwazi appreciate okay fine mina omenzelayo yabo. Kodwa ubuye bomuntu oba ne lack of appreciation ukuthi ubuyezwe ngabanye abantu kakhulu ku relationship yethu. Oh. Yeah. So wase wanquma ukuthi okay ake ngivele ngizame relationship nomunye umuntu esakhona. So nihlukana nje wayesebambile ukuthi nina noba uthi noNosipho niyathandana noma ubengazi? Abengazi my sister. Abengazi. Abengazi. Kuze kube manje akazi. Hayi ngeke akazi my sister ngazi kodwa phela ngeke umazi umuntu abuke uzazi indlela zakhe kodwa nje. So kwenzakalani ukuhamba kwakhe endlini? Waxoshwa yini? My sister ukuthi ngase ngingekho happy. Ngase ngingekho happy and ngase ngibone ukuthi yabona ukuthi sengibona ukuthi like ngizozacisha emzimbeni my stress beka nginika ukuphumula nomuntu sezingicabanga ngaye njalo kodwa futhi at the same time uthanda ngimthanda ngalo uyangihetha. So ngabase ngase ngibona ukuthi no angivele ngimuvele kuyena usisi lona ngoba yena umuntu engambona ukuthi unempatho futhi uyangilalela. Yabo nalo ngiyamthanda it's not that ngimthanda it's just that nje indlela enza ngayo iyagejana kanti manje noSipho uyanginika isikhathi sakhe uyangilalela. Yabo nje uyangihlonipha futhi all the time ngimdinga ngiyamthola and uyakwazi appreciate from small.
So uyazi ukuthi i-relationship vele uma saqala yonke into ihamba nje. Awucabanga ukuthi ngelinye ilanga kuyofana kanje ngayo sisi lo kade uhlala naye endlini. Phakathi kwakho noNosipho. oh akulula my sister manje. UNosipho kona sengihlale naye kahle kahle ngambuka saxoxa ngambuka nomqondo wakhe ukuthi okay intombazane kanjani uneyifiso na empilweni yakhe yabo nje nama benginamaphupho share amaphupho nemqondo nembono ngiyayibona siyahambisana naye umuntu yakumbona nje from the start ukuthi lo siyakude naye. So kulo 3 months usubone konke lokho. Yeah, my sister ngasho kanjalo because sengimfundile ngahlala phansi ngambuka ukuthi what kind of a person she is. So awuzibona ubuyelana nosisi kade uhlala naye endlini. Niphinda nithandana futhi. Ayingeke ngiboni my sister sengane ngayo sengihluphe kwanele ayingeke sengiright ngayo. Okay. Kuba nje noSipho wami ngimthandayo uyana ayi sengiyambonga. Awumdingi ne? Hayi ngisamdingi manje. Right. Sengiright. And anithandani. Hayi sengiright ngayo. Uthandana noSipho kuphela? Sengithanda noSipho manje. Phela. Okay. Nosipho. So i-relationship yakho yaseqaleni uthe wahamba ubhuti okade uthandana naye noma wena wasuka endlini? No, yena wahamba. Uyena wahamba ne? Akaze zabuye zokuncane endlini? No. Akakufoneli? Nami ngamblock nje vele ngamuntu Okay. ophumayo again. So usisi lo kade uthandana nobhuti ukumbone manje niyaxoxisana mhlambe niyabingelelana? Yeah. Siyabonana Ufunde ini ebusweni bakho? Ukhona into ayaziyo ngawe? Mhlambe ukuthi ukuthandana nokuthazwa manje noma uthini into? No, akaze akhombise yena but unakho ukusho ukuthi umuntu wakhe abasekho right sebahlukana nani but akaze sola ukuthi mhlawumbe ngabe mina inkinga noma Yo. Mana ngicela something ukhule ekhaya mhlambe zisetshenziswa izinto zesiZulu mhlambe amayeza nje zonke lezo zinto. yes Beyisetshenziswa ne? Namanje nawe usayisebenzisa mhlambe indlela thizeni kwi relationship yakho? yeah Kuke kwenzeke? yes Uyakwazi lokho futhi? Ukuthaza uyakwazi lokho? Ayi kusha lokho kimi. Awukwazi? Ayikwazi. So uyakuthanda wena ukuthanda nomuntu obuya asebenzise amayeza? Ayilutho sisi ngeke kwamanje ngeke uzokwazi noma kusawuyena yini noma sekuyilezi. Okay. No ngiyakuzwa. Ngicela ukunilandela ke surprise yenu since kusawu February and siyazi ukuthi inyanga yothando. So njengoba ni right kanje ngitholela surprise yenu. Ngicela nisuke emini nibheke ebondeni ukuze ngizokwazi ukuthi nginilethele yona ize lapha phambi kwenu. Ngicela ukuthi ningathiki imina ozothi jikani uma seku right. Ngicela surprise. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi nisisandezele i-surprise yethu. Nibeke nje ihlale la. Ngijwayela kabi nosipho ngijwayela kabi. Sonke lesikhathi uyazi ukuthi ubhenge indoda yami. Phansi. Uyangijwayela. Ungijwayela kabi. Ungihambise inyanga kanti uyazi ukuthi princess owomnuka wena. Princess owomnuka. Ufunani la? Ngifunani lana? inyanga zani lezo ikhuluma ngazo la Inyanga zani? Akutshali lo. Ukuthi lo usebenzisa imithi uyena owangisiza-ke wena ungihlukumeza sisahlala lapha ePine Town ngoba wena khetha ukuthutha ngikhetha ukuthutha kanti uyazi wangisiza wena wathi angikuvisi akushongo yini wena ukuthi uyena owangisiza-ke ngoba umbone la ehleli nawe unamanga lo baby uyena owangisiza wangihambisa enyangeni uyena njengoba uhleli noba uthi uhleli ngemithi kuwena ngikutshela uhleli ngemithi ukhohlakele ntombazane konke engikwenzayo kanti imithi kanti ayikho leyo wena ukhuluma iqiniso-ke mina-ke mina ngahamba ngacela usizo-ke ngoba wena wawungihlukumeza ngacela usizo ngathi nginenkinga owayebona futhi ngoba yini engakwenzeli yona wena yini engakwenzeli yona ngispenda imali eningi for wena umuzi wami awuphele emakhaya engiwakhayo because of angizokwenza njani kwanginikeza imali Uyajwayela noSipho. Kanti ngihambele inyanga nina mina. wena uwena noSipho ayikho loyo ngihambele inyanga nini ngihambele inyanga nini yazi ngijwayela kabi ngijwayela kabi sekwenzela into engaka imali zami ingake ngiyispendile kuwena princess uyayispenda njengalo
Lana wenze njani ngayo? Nango Yabona wena. Ayikho Yabona wena. leyo- Phelile mina nawe Wena- namhlanje. Wena- Yebo Nosipho. Phelile mina nawe namhlanje. Sekuphelele kanjani? Akuphele konke. Akuphele konke ngoba kukho vele. Sekuphelele kanjani? Ma, sengispende imali eningi sis. Lo muntu ungihambela inyanga. Mina sengihlale naye iminyaka lo muntu lo. Ukhohlakele into yakho indoda Okay. Iphi indoda yakho? Imali- Iphi indoda yakho emsebenzini yami? Uhlangana nendoda yami. Iphi indoda yakho? Ukhuluma kangaka Iphi la. indoda yakho? Nakubolile princess. Sekwenzela into eziningi wena. Khuluma naye. Konke nako imina. Nami ngathuka ekhaya ngahlala nawe. Ohlaphi nami? Ngahlala nawe ngisuka ekhaya eklebeni ngahlala nawe. Angithi awunalo iqiniso yokungakushiya la Nosipho. Awunalo iqiniso. Wena iqiniso awunalo. Umthakathi lo. Phelile phansi kwami nawe. Kusula namhlanje phelile. Awunalo iqiniso. Uyajabula? Ngibona Awunalo kona iqiniso kuphele, wena. ngibona kona kuphele ngoba akukho vele. Iyona into Una ekufuna princess. vele Una leyo. princess. Phelile phansi kwami Ngishilo ngathi wena ukhohlakele. Ingakho ungafuni ngize endlini yakho. Okay, ngoba uyazi. ngiyanicela sonke sehliseni imoya sibe right, ngiyanicela. Bese ngakhulumi nalutho. Hawe malo. Ngiyacela. Ngiyaxolisa sisami kodwa sengicasukile ukuthi Okay, bengilindele omunye umuntu. Okay, ngiya-understand kubuhlungu vele because umuntu omaziyo and then jiki usumbona esenomuntu wakho and usisi mina ungitshela ukuthi usakwi-relationship nawe akashongo ukuthi nahlukana Asizange ngihlukane. ubhalelwa ngokusho ngoba usathandana naye Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Lo sekuningi ngimenzele kona. uthe kumina senahlukana ne usisi uthi anikazi nize nihlukane ubani odlala ngami Nangu uqamba amanga. Nangu umuntu odlala ngawe sisi. Uqamba amanga lo usweze wathutha uthi mina ngingezi lapho uyena owehlayo ezendlini. okay Akangivumeli. so kwamanje uma ugoda ukuya ekhaya noma endlini yakho la uhlala khona usazoba umakhelwane wakhe Nosipho Umakhelwane wami uNosipho uthule nje uyangibuka. okay Washo ukuthi umuntu oyisilimi mina. leyo mithi ngicela ukwazi leyo mithi ukuthi kuhamba kanjani ngayo Nangu ubani wangisiza. Owangisiza wathi khona umuntu amaziyo ongangisiza sahamba naye ngoba naye indoda yakhe yayimhlupha. Iphe yakhe manje njobe business yami. Nosipho wamsiza ngemithi Sahamba Ngesikhathi ehlushwayo. enyangeni naye lo okay uthi yena wayalelwa nguwe unephutha sahamba sowu2. Kodwa umuntu owafika naloyo mqondo lo Yes. uyena. okay awukazi uzumsebenzisele lesiphuthi No. Bekusakusha vele. Usho ukuthi mina ola lo ngisebenzisela imithi. Princess. Sungibonisa nabantu kanje mfethu. Nawe ungibonisa nabantu kwebusuku. Nawe ungibonisa nabantu. Ufuna 5000 ngikunikeza. Ungifuna izimali ngikuluka nasekanje kwenza ube muhle ebantwini namhlanje ukwenza nje. Ngihambela inyanga. Ngifuna uba muhle ngoba abanye awubenzeli. Nosipho. Phelile mama. Phelile phansi kwethu. Hayi akuphela. okay bhuti wami ngicela Wesifazane. ngiyazi ukuthi ukwatile ne Yes, mama. ngiyazi Yes. uthe kumina uyamthanda so njengamanje ukuze ngizokukhulula ngicela usukume udobhe umuntu wakho uhambe naye akikuvumeli ukuthi ubathathe bowathi ngicela usukume umthathe umuntu wakho uhambe naye hayibo bhuti no ngicela ubuye awushongo yini ukuthi uthando lwakho naye selipheleni awunayo isho Hayi mama ngisamthanda nje. Akamthanda uthandiswa umuthi. Angikaze umuthi lo. ngimsebenzise. Uyayisebenzisa imithi. Angikwenza okay phela nkuthazo mina. ufunani ufuna i-relationship noNosipho noma ufunani Ayisabafuni bowu2. kodwa manje kade Uyabona ngicela Mthandazo? ukuthi usuke umthathe umuntu wakho wasukuma wathatha uNosipho Hayi, uthe mina- kade usho manje ukuthi Nosipho kuphelile mama kodwa kwamazwi wakho manje uyaba ukuthi awuzazi ukuthi ufuna ini uyaba ukuthi awunayo ishow uma ucabanga yini ekwenza ukuthi ungabi nayo ishow Mama inkinga ngisamthanda Nosipho kodwa manje inkinga Uyamthanda? izenzo zakhe mama zifuna ukungikhipha ke kodwa mina umuntu wakho lo wasamthanda hayi ngeke sengiright ngalo mama ngisamthanda. ngobani yena Inkinga yakhe akwazi uku-appreciate and number 2 ngibonisa nabantu angihloniphi sengibekezele konke okay kuningi, mama. manako useke wamfica nomuntu wesilisa endlini eyodwa bengaqokanga Angazi mama kodwa izenzo awukazi zakhe. so yindaba umlahlelani because intombi ayaliwa phela Mama izenzo zakhe like uyazi ithando lakhiwa izenzo futhi limoshwa izona. So sekusengidile ubunga appreciate yonke into akwenzela Yonke into abengenzela yona bengibonga. Mama indlela ngithatha ngayo endlini angihloniphi. akwazi ukukhuluma nawe Noma kahle nginabangani Yena bami into vele afike engafuni njengoba ngendlovu sengichazile yangena. sisi ukuthi into engafuni Phinde. ukuthi ngimhlalise Phinde. phansi ngimtshele ukuthi isiphi isizathu ngidinga ukuthi enzeni nani njengoba kade ngichazile ekuqaleni ukuthi ngidinga ukuthi akafuni ukuthi alalele lokho. Wakona ukuthetha nokuthi sibonisane. okay so but kwi relationship wena mawungena kwezothando usuke uthi
zonke izinto zizozenzakalela ngaphandle kokuthi nihlale phansi nikhulumisane. Usuke ufuna ini? Mama, into engiyifuna mina umuntu mangisuke ngibambisene naye ukuthi okokuqala ngazi ukuthi mina umuntu osilisa la. Okay. Yebo ngiyazi ukuthi jebe ngiyindoda. Uvela imbono izohamba igejane kodwa njebe into yabanga ukuthi ngisondeze eduze kwami ukuthi share imbono naye sikwazi ukwenza izinto ziye phambili iqhubekele phambili. So man share imbono lokho akubizi yini ukuthi nihlale phansi nikhulumisane ukuze nizokwazi ushare imbono? Yebo sike sasipha leso sikhathi leso kodwa manje inkinga she don't want to appreciate. Yes umuntu nje angazi. So uyafisa ukuthi kulunge ku relationship. Ukhulumani wena. Asengiright mama, asengiright. Awufisa kulunge. Ngisamfoni. Uzizwa kanjani? Inhliziyo yami ibhlungu ukuthi ngithole umakhelwane lo kade ngicela kuyena usizo ngikhuluma naye kodwa ke ngoba sengisibonile isizathu sokuthi aphume endlini. Okay. Njengoba kade ngishiya nasekuqaleni ukuthi bengifuna ukubona ukuthi yini ayenzayo. Okay. Ngizophuma vele. So manje mengithi mina akasuku mathatha umuntu wakhe waqonda komunye umuntu ngaphandle kwakho. Leyo iphatha kanjani? Hayi ngiphatha kabuhlungu ngempela. Okay. Yini ephatha kabuhlungu? Yini ephatha kabuhlungu phela wena ukwazi appreciate wena izinto ozenzelwe umuntu wakho. Yini ephatha kabuhlungu lapho? Uyajwayela wena princess. Yini ephatha kabuhlungu? Hawu, uyajwayela wena. Hambe. Uyajwayela wena uzobona. Sohlangana nawe one day. Sohlangana uzobona. Lokukhombisa ke mina. Uzokuyeka nawe. Sohlangana one day. Nosipho. Ufila kanjani umakhelwane wakhe ezizwa kanje manje? Kubuhlungu kodwa phela nami le njabulo yena nami ngangiyifisa ngakho ngaze ngagcina ngiyithela. Unenhliziyo embi umthetho wakho. Unenhliziyo embi. Uhlanyiswa lo muthi okufake wona udoti leyo ntombazana. Yabona princess one day nawe sohlanganezwa. Sohlangana ngomfundo ungiqonde kuthena ngathi awungazi kahle. Ngoba ngazini ekuhlanyisayo. Uhlanyiswa lo. Ukhohlakele wena. Ngithanda kanjani futhi ngezinto enje. Ukhohlakele. Usukhuluma ukhohlakele wena. Ukhohlakele. Impela indoda. Akufuni phela lokho ukuthi phela. Iphi indoda yakho umbuzi ngani siphi indoda yakho. Ukhohlakele noba uthu. Uhlangana Akuthiwa ungithandi Nosipho. Awuthanda. Kodwa sinokudla ongidlisa kona wena. Ufuna ukungidlisa ukudla kunekorobelo. Ayikho lokho qamba manga. Ufuna ngibona mina ngula. Kubekani uhlale noba uthu khona uzofa. Khohlakele kabi. Nosipho. Wena ngiphumile kuwena. Angani ukuthi ukhulumani. Ngiphumile kuwena ngisekho kuwena. Nosipho Ngibona ukuthi wenze njani. Thole nomuntu ozokuthanda nginakele sengiright ngawo. Nowabili fired indaba yini. Khathele. Baba uthu manje. Awusamkhetha Nosipho njengoba uthi baba uthu. Azazi ufunani. Nosipho. Ungangivumela yini ukuthi mhlambe ubhuti senze something ukumphalazisa? Yes, ayinankinga. Awunankinga ne? Yebo. Mangase kuthiwa uthamphalazisa and ubuyela kuwena kusakuthina ngendlela kade uthanda ngayo ukuthi uzoba right. Yebo. Alright. But ke ngiyabonga ukuthi nifikile. Nayo into besinibizela yona kakhulu kazi njengoba besithi niya kwi love show. So yiyo lento besinibizela yona besinisa ko amfuna umuntu wami because ebhalile udadewethu ngala. So manje iqiniso seliphumela obala sesiyazi phathi iwari yami sekuthenini ningomakhelwane and menisuka la vele na kanjani nizoyendlini zenu. Ngiwaridike kakhulu phathi. Ngiyathemba ukuthi ngenixabane nibadala manje nikhulile leyo kulimazana angeke izinisebenzele. So ke ngiyacela ukuthi nicela bakhulule bobabili. Ngicela ubakhulule naye. Ngibuka lapha ekhaya ngiphoxeke kakhulu. Bengazi ukuthi kuzofika kulesi simo lesi. And yabo nje kuningi. Kuna nemithi phakathi, kunamanga phakathi, kunokungahloniphani phakathi. Kunokukhuluma okukhulu ongapheli. So yeah, mekuthi iyona indlela esigcina ngayo le. Iyona indlela esigcina ngayo le but ngiphoxekile. Mina ngumuntu yes ngiphaphile ngiyavuma but angithanda umsindo le. Yabona kuleyo khona. Vele ukuthi angisangane. But ke iyona into le esibeke la njengamanje i-relationship inamanga ngala iphelile. Enye ngalabi inamanga nayo kodwa nayo awubhudaka nasho. Hayi ngikuthaza kana isho noma
uNosipho usazoba naye noma cha kunezinto eziningi ezimthusile but-ke usibeka la njengamanje ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngiyithanda kakhulu bye It's the Black Life TV.